Chapter 4. Ncwadi kaMateyu chapter 4. Ewu bazalwane, liphakanyisiwe. Liphakanyisiwe emazulwini. Laphakanyiswa nasemhlabeni. Laphakanyiswa nangaphansi komhlaba. Gama likaJesu, siyabonga, sithi Ebenezer. uNkulunkulu ohambe nathi waze kwaba lapha. Sithi Ebenezer, sithi Ebenezer. Siyabonga bazalwane, ngiyanibingelela. Ngibingelela obaba, ngibingelela obaba bashumayela abavangeli, abefundisi, ngibingelele. Ngibingelela obaba, ngibingelela obaba egameni lika Jesu. Bingelela intombi nezinsizwa. Hallelujah. Mphathi wohlelo, sesiyazika ukuthi nizombamba kanjani. Bazalwane. Awu, 2024. Merry Christmas. Jesus! Oh, hallelujah! Sesingenile. Sesingenile, sesingenile. Hey bazalwane, what a year. Hey, kunezinto eziningi lo nyaka. Ube nezinto eziningi, ube nezinto eziningi. Sikhalile. Sikhalile. Kodwa futhi sihlekile. Unyaka ubunakho konke. Ngiyanibingelela egameni lika Jesu. Amen. Mhlawumbe ngingakabukani umuntu oseduze kwakho nje, awumbuze ugqoke kahle kanjani namhlanje. Awumcompliment nje umzalo oseduze kwakho. Awumcompliment, awumcompliment. Wazogqoka kahle. Wazogqoka kahle umzalo oseduze kwakho. Waze wagqoka kahle, waze wagqoka kahle. Hallelujah. Waze wagqoka kahle. Umuntu oseduze kwakho namhlanje. Ithi Merry Christmas. Hallelujah. Glory to Jesus. Nami bazalwane, ngizoba nalo ithuba lokubonga unyaka egameni lika Jesu. Asingene ezwini, singene esidlweni. Ngifisa ukuyibamba sigijimeni. Sanibona egameni lika Jesu. Hallelujah. Matthew chapter 4 from verse 3, izinto bazalwane, namhlanje isikhathi asikho, kodwa ngithi mina we've got the God that can protect you even with wilderness. My God. Noma usathana ngakuholela ehlane, kodwa unezinto zokuphuma. Hallelujah. Amen. He is a God that never fails. Even now in wilderness, God is there. Hallelujah. Ngoba uJesu uphasile kwi-wilderness and nathi sizophasa ngoba nakhona emahlathini manibonge igama likaJesu. Don't worry uSathane mengabe kuholela ehlathini, ngoba uNkulunkulu inkonzo, the word victory iqhamuka ehlathini. Makuthiwa umuntu uyiqhawe, ngokubuya ehlathini. Akekho umuntu okungathiwa yiqhawe kade hamba kuma lanes aphezulu. Sanibonana egameni lika Jesu. Yazi ngiyathanda ukunibala, ngiyathanda ukunibala, kodwa ngithi nazi izinto, manibonge igama lika Jesu. Amen. uNkulunkulu uyamgcina umuntu noma ikephi. Ngizothi he is a God of wilderness. Nasemahlathini, nasemgodini uyakhipha, nasehlathini ubuya nomuntu, nasemlonyeni wenhlanzi uyamkhipha umuntu. Noma ngabe kephi, uNkulunkulu uNkulunkulu wakho konke. Don't give up. Hallelujah. Yebo. Siyafunda bazalwane, Matthew chapter 4 verse 3. Yebo. Isihloko sakhona sithi ukulingwa kukaJesu. Yebo, ukulingwa kwekholo, especially ehlala Amen. la usizo lungekho khona. Hallelujah. La isupport ingekho khona. La abazalwane bengekho khona, la usuke usungene khona wedwa kungasekho muntu. Nemali yakhe ingeke izikukhiphe. Glory hallelujah. Nemfundo yakhe ingeke izikukhiphe. Kodwa uzokhishwa uNkulunkulu yedwa. Yebo. Wafika umlingi. Yebo. Wathi kuye, Yes Lord. Uma uyindodana kaNkulunkulu, yisho ukuba lawa matshe abe izinkwa. Yes, unumber 1. Amen. Mawuyindodana kaNkulunkulu, shintsha lamatshe abe izinkwa. I-answer kaJesu iyalandela. Yebo. Kepha waphendula wathi, Yes. Kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu ayakuphila ngaso, kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Yes. La uJesu uthathiwe. Malibonge igama likaJesu. Umoya kaNkulunkulu wamholela ehlane. Kwesinye isikhathi akuyena uSathane oholela umuntu ehlane. NoNkulunkulu uyamholela umuntu ehlane. Oh glory to Jesus. Alisho iBhayibheli ukuthi uJesu uthathwe uSathane wamholela ehlane. Lithi uNkulunkulu oholela uJesu ehlane. Sengiyakhuluma. 2 number 2 verse ngicabanga ukuthi uverse 5. Fika kube amatshe aphendulwe abe yisinkwa. Uthi uJesu, no, I can't do that. Ngokuba kulotshiwe ukuthi isinkwa kuyona kuphela into yokuphila. Malibonge igama likaJesu. Yebo, number 2 uverse 5. Verse 5. Khona uSathane wamthatha wamyisa emzini ongcwele. Yes. Wamisa esiqongweni sethempeli. Yeah. Wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu ziphonse phansi, ngokuba kulotshiwe ukuthi uyakuyaleza ingelosi zakhe ngawe. Yebo. Zikuthwale ngezandla. Ungaze waqhuzuka etsheni ngonyawo lwakho. Yebo, uJesu waphinde waba ne-answer, asidlule. Asiye ku verse 8. Verse 8. Ya nayi izinkwa, amatshe, amatshe, qaphela. Kuthiwa kaguqule amatshe abe izinkwa. Okwesibili kuthiwa akayiphonse phansi. Akajampe phezulu ethempelini. Ngeke aze awe. Yebo. Number 3. Verse 8. Yebo. Sathane wabuye wamyisa entabeni ende kakhulu. Yeah. Wamkhombisa imibuso yonke yezwe nenkazimulo yayo. Yes. Wathi kuye, konke lokhu ngiza kukunika khona uma uziwisa phansi ukhuleke kimi. La lana la uJesu noSathane bayaphikisana. Uthi uSathane ngizokunika, uthi noJesu nami nginikiwe, ngizokunika nami uyanginika, nami ngiyakunika, nami uyanginika. Malibonge igama lenkosi. Nomunye uthi uzomnika, nomunye uthi uyamnika, nomunye uthi uyamnika, nomunye uthi uyamnika, bayanikana. Malibonge igama likaJesu. Lezinto ibandla kwi-wilderness kuthiwa phendula isimo, ngizobe ngisukuma kwakugama. Kwi-wilderness kuthiwa phendula amatshe abe yisimo. Hallelujah. Amen. Lana bazalwane masiyibandla likaNkulunkulu, ngiyasazi isikhathi ngizosibamba. Masiyibandla likaNkulunkulu umzalwane uyalingwa. Amen. Malibonge igama likaJesu. Futhi ukulingwa kuzoba kukhulu kakhulu njengoba kuyokuDisemba, njengoba kuyophela unyaka. Uthi uSathane wena unamandla, shintsha lamatshe abe yisimo. Hallelujah. Bangaka abantu asebefikile bathi wena unamandla. Musukudlala abanye abantu. Ngoba wena unamandla. Hallelujah. Futhi wena uhlakaniphile. Futhi wena unakho konke. Musa ukuvumela abantu badlale ngawe. Hallelujah. Hey, ngiyamthanda uJesu mayethi umuntu akaphili bazalwane ngesinkwa sodwa. So ngangiyithatha i-advice yakho yezinkwa ngoba umuntu akaphili ngesinkwa sodwa. Hallelujah. Mana nama-off ezinkwa esiwatholayo la ngaphandle. Ama-off ezinkwa. Abantu bafuna ukusinika ukudla. Ngiye ngatshela abazalwane la eGood Hope ngathi kunebandla elikhulu elinomfundisi omkhulu. Ibandla lesiNgisi. Hallelujah. Elithi uthi umfundisi wakhona woza kumina ngoba siyazana. Sikhula ndawonye. Uthi ngoba isinkwa la sikhulu. Hallelujah. Ukudla la kuningi. Malibongwe igama likaJesu. Bangakanani abantu asebelahlekelwe yivangeli. Kwaze kwaphoxeka inkonzo. Ngenxa yezinkwa. Ewusinkwa. Abanye abantu bafuna ukukunika izinto naye. Uyangibuza ukuthi wagcina nini ukuthi ungibuza ukuthi ngaye ngayishayela yini imoto entsha. Ngamtshela ngathi ziningi ngiyishayele ezintsha. Ufuna ukuofarisha into enginayo. Esengake ngaba nayo. Ngake ngayithola ngoNkulunkulu. Ziningi izinto osowake waba nazo zisazobuya. Kodwa kuthiwa compromise ngevangeli ukuze ube nazo. Kanti vele wake waba nazo. Don't compromise ngeivangeli ngesinkwa. Silahlekelwa inkonzo ngenxa yesinkwa. Abantu badlale ngevangeli ngenxa yesinkwa. Oh haleluya. Engabe ubizelwa hlale, ubizelwa igolide nesiliva. Ngoba indoda wayeyithumile eyi-CEO yebandla lakhe iyangibuza isalary yami. Iyangihleka yabhala phansi. Yathi we can repeat this. We can give this 10 times to you. As long as ushiya lapho uza la. Singwa. Singwa. Yebo bazalwane ngingashiya ubuhle obunje. Ngiyofuna okunye ubuhle. Ayi bazalwane, aningiboni yini? Bukani, bukani isonto engishumayela kulona. Oh hallelujah. Sometimes you must look back ukuthi unani. Abanye abantu bakofanisha izinto nazo. Ukuthi bavele lezi bayibukele phansi bathi mina hey yabona ngibuka lamatshe lawa ephakathi lawa yabona amathazi lawa lawa phakathi lawa ukuthi mahle kanjani buka nje leli tshe lapha ngemuva ayibo noma bethiwa ngihlakaniphe kanjani hayibo bazalwane khona abantu abangaboni ukuthi izinto aba-ofanishwa zona ngaphandle banazo la ngaphakathi malibonge igama likaJesu don't compromise ivangeli ngoba ubuwilderness Lezi zinto unazo futhi usazoba nazo. Oh hallelujah. Ukuthi esingeke kafiki nje kuwena sikhona. Ngabonga igama likaJesu. Ezinye akuzona ezakho mengase uyithole ungavele ufe. Bana abantu abathola izinto base beyafa. Abangakwazanga ukuthi bayi-enjoye bayijabulele. Malibonge igama lenkosi. Hey, Babu Kamp, verse 5. CM number 2. CM number 2. Yebo chapter 4. Liphakanyisiwe emhlabeni. Emhlabeni. Yebo usho. Nangapha. Liphakanyisiwe. izinkwa la ngaphandle. Basofarisha izinkwa la ngaphandle. Basofarisha izinkwa vele sinazo. Sikhona yini isinkwa esingcono esitholakala kaWoolworth esingatholakali kaShoprite? Akazi izinkwa ngiye ngiyibone ifana nje izinkwa. Yazi izinkwa ngiye ngiyibone nje ifana. EsakaWoolworth siyafana. But umehluko nje kaWoolworth ukuthi ugquba inkolo emnyama. KaShoprite ugqube ebomvu. Malibonge igama likaJesu. Abantu they will ask you to change inqola, not the content. Oh, hallelujah. Bazothi abantu shintsha into ephakathi, kodwa inqola oyikhubayo bazothi ha ngeke bakwazi ukukushintshela into ephakathi, kodwa bazokushintshisa inqola kuphela. Ngeke ngathi kubazalwane beJubili, lalelani nabazalwane, musani uloke niyibopha ngento engenamsebenzi. Lolu abantu kuthiwa ngithenga ko-Shoprite. Mina bengisebenza Westville, bengiye ngelinye ilanga nje ngihambe laphayana kaWoolworth, vele ngibambe inqola yakhona emnyama nje, ngithi ukuthi shwi, ngidlule ngasemnyango, kuthiwa hawu, usuthenga kaWoolworth. Ngithi nje bese ngiyayipaka futhi ngiyivumele, bathi ngithi ngiyabona ha sekugcwele social media ukuthi ubonakele kaWoolworth, kanti ngumuntu waShoprite. Verse 5. Verse 5. Yeah. Khona uSathane wamthatha. Waphinda, yabona manje seqala ukuthathwa, seqala ukuthathwa, kodwa ehlane akayiswanga uSathane. USathane nihlangana naye ehlane, abese yakulinda, abese yakulinga khona, kodwa haleluya, uNkulunkulu ovuma nawe. Oh, glory to Jesus, ukuthi uhambe uyehlana kuyena uSathane okuyisehlane. Oh, haleluya. Awu, ake ngifune awu baba waphethe lesilungu khona ngizoconfirma lento engishoyo. Verse 4. Verse 4, noma ngiqale ku-3, ngifuna ukuconfirma le. Chapter 4. 4, siqala ku verse 3. During that time, the devil came and said to him, That devil came. USathane uhlangana noJesu entabeni. Hallelujah. Na bayahlangana, hayi ukuthi uSathane oyisa uJesu entabeni. Enkundleni yokulingwa uthi uSathane, "uNkulunkulu, sengiye kaningi ngiyofuna uJobe, kodwa uJobe ngiyehluleka." Usathi uNkulunkulu, "Hamba kuye kuyena, hamba uye kuyena." USathane uza kuwena la usuke usukhona. Amen. Hallelujah, yeah. During that time, the devil came and said to him, And said to him, the devil came, devil came. USathane uyeza, yeah. "If you are the Son of God, Yabo, uyindodana kaNkulunkulu, tell these stones to become loaves of bread." Loaves of bread, yes. Yeah, verse 5, yes. Verse 5. Verse 5, sesiya kowesibili, yeah. Then devil took him to the holy city Jerusalem. Hayi, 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 lalela, lalela. Na uyakuthatha manje uSathane, usehamba nawe, usekuyisa endaweni yakho, holy place. Baningi abantu abathathwa uSathane abalethe la, kanti bamathuluzi akhe, uzobasebenzisa la ngaphakathi, uzobathestela la ngaphakathi, bese beyahluleka ukuma sebela ngaphakathi. Indaba ngaphakathi kukhona into zangaphandle. Abantu abalindwa bezolingwa labafike bahluleka ukuma. Khona into engisaba nokuzisho ey'khona ebandleni, ey'tholakala ebandleni, ngisaba ngisho ukuzisho. Malibonge igama likaJesu. Abantu bayazenza, bazenza ngenkani, bathi mina akekho ongangitshela, isonto lakithi. Masumlandela ngempela lona, ngisho nesonto lakubo, nabazali bakhe bafika njengoba fike thina. Angithi ingane zami sezithi isonto lakubo le. Abazali bakho bafika njengoba kufike mina. Awangenona isonto lakini. Malibonge igama likaJesu. Kwanza abantu bamasonto futhi lapho. Ungamenzani umuntu wesonto? Ngikhuluma ngevangeli mina ngikhulumi ngesonto. Oh haleluya. Yikho nje insizwa zakithi zisaba noma ithandaza ibona intombi eyasemzofukoti ningesapho insizwa. Malibonge igama likaJesu. Amen. Oh haleluya. Yabona na ah yabona. Angisho ukuthi shiyani intombi la. At the same time angisho ukushiya intombi ke. Wojuluka ngempela lokuyogana la uthanda khona. Funeka ugane umthandazo wakho awuvuke la ngaphakathi. Ngibingelela. Angibingelela nezihlobo zami nabangani bami. Asebekhona la ngaphakathi. Abangani bami abantu bakamoya, spiritual people. Malibonge igama likaJesu. Awufunde le verse 5. Verse 5. Yeah. Verse 5. Verse 5. Khona uSathane wamthatha. Waphinda uSathane wamthatha for the second time. Wamyisa emzini ongcwele. Wamyisa ke manje emzini ongcwele, yebo. No for the Wamyisa first time. esiqongweni sethempeli. Wayesethi lalela woza siye esiqongweni ngoba wena unamandla wazi wazi. uJesu wayelandelela nje wafika wabona lapho. Yebo. Wathi kuye, Yebo. uma uyindodana kaNkulunkulu, Mawuyindodana kaNkulunkulu. ziphonse phansi. Baningi abantu abafike la ebandleni babekwe esiqongweni. Babekwe esiqongweni. Base becabanga ukuthi ukubekwa kwabe yiqongweni bafike ngamafutha. Ngokuthi bafike ngeyiwasho noma bafike ngeintambo. Haleluya. Yikho befika la sebefutha abantu ngamadumu. Ngoba babeka uSathane endaweni eziphezulu. Oh haleluya. Ababekwanga abasefike bafika bavotelwa yithi uSathane wababeka phezulu. Mese phezulu simbona ukuthi eh Hayi phezulu kufika isipoki nje. Malibonge igama likaJesu. Abanye sibabona sebephambili sebephambili. Sesibabekile ukuthi lo muntu uzomthusa kanjani manje. Ngoba ufike lapha nesihlalo sikaSathane wahlala naso. Isihlalo sikaSathane wafika wahlala naso. Wathi uSathane lalela mengabe ngempela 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 khombisa labantu ukuthi ngizokunika. Sathane uyanikana la endleleni uyanikana uyanikana. Mhlawumbe nawe usekunikile nje kodwa uyesaba ukusho. Uyanikana usathane la ngaphandle uyanikana mhlawumbe nawe usekunikile. Mhlawumbe sekunika idosa nje lokushumayela. Mhlawumbe sekunika idosa lokuthi sikusabe. Mhlawumbe sekunika idosha nje. Oh hallelujah. La ngaphandle khona ekuthiwa isigubhu. Phela ngona eThekwini mina. Angithi sekhona ekuthiwa igubhu la ngaphandle. Sathane uzokunika isigubhu mdletshe. Uzothi ufuna uzokhuphuka kanti ukhuphuka ngesigubhu. Into eyinkinga nje wemntana, into eyinkinga nje siyaguga isigubhu. Futhi isigubhu awukwazi ukuthenga esinye, ufuneka uvuselele esidala. Awukwazi ukuthenga esinye isigubhu, wasokubulala isigubhu sokuqala. Mase uyothenga esinye. Wena uyazi esigubhu ukuthi yini la phakathi. Uzoshumayela ngey'gubhu. Uzohlabelela ngesigubhu. Uzofuna sikusabe ngesigubhu. Oh haleluya. Abafana laba phathi inyoka ladlungwane ngaphandle. Bafuna ukusatshwa ngey'nyoka. Abantu bayagijima bakhiphe imali bayokhothwa iy'nyoka ngoba befuna imali. Hey, kwi-wilderness. Malibonge igama lenkosi. Verse 8. Ayi, ngizosibamba isikhathi sami. Ngizosibamba. Yeah. Verse 8. Verse 8. Sathane wabuye wamyisa entabeni Yeah. ende kakhulu. Sebehambela bobabili manje ungathi babangani. Yeah. Wamkhombisa imibuso yonke yezwe nenkazimulo yayo. Oh, oh, oh. Wamkhombisa imibuso yonke. Umbuso uthi yake yahlalelana yini imibuso. Sathane bakukhombisa umbuso wodwa, ukukhombisa imibuso. Usathane akakunikeza umbuso ngoba umbuso owodwa awuhlalelani neminye imibuso. Umbuso kaNkulunkulu iwona wodwa. Ungazami ukufaka omunye umbuso. Hallelujah. Because there is only one kingdom. Man, lithi iBhayibheli uyomkhombisa imibuso. Yeah. Verse 8. Verse 8. Sathane wabuye wamyisa entabeni ende kakhulu. Intaba ende kakhulu. Wamkhombisa imibuso yonke yezwe nenkazimulo yayo. Wamkhombisa yonke imibuso yebo. Umbuso kaNebuchadnezzar, imibuso yamaRomans, imibuso yonke, wathi yonke lemibuso eyakho. Hallelujah. Umnika into yakhe. Niyayibona lento nayo iyabuya le kade ngisho. Usathane uvela kukhombisa into yakho oyi-ownayo eyakho athi athi buka yonke lento ngizokunika, ngizokunika, ngizokunika. Akutshela into nayo athi uzokunika. Athi uzokunika. Kanti uJesu vele imibuso yonke ingaphansi kwakhe. Yebo. Wathi kuye, Wathi kuye, konke lokhu ngizakukunika khona ngizokunika khona ya. uma uziwisa phansi ukhuleke kimi. Hey, hey! How many times uSathane ecela abazalwane ukuthi abaguqe? Hey, hey. Hey bazalwane, uyabona izinto zikaSathane ayitholakali ngaphandle kokuguqa khona. Into eyingozi ukuhamba uphethe izinto ey'mbili ngoba usuguqile kwenye indawo awukwazi ukuguqa ey'ndaweni ey'mbili khona abanye abaguqe zaze zayintathu akodwa bazale sengibuka nje ngiyindoda enekhanda elikhulu kangaka sengiyoguqa phambi kwesangoma hhayi suka mina ngingavele ngife uhleli unkosikazi wesangoma uhleli unkosikazi wesangoma uhleli kanje la the ya guqa la ngibheka mina ngamabongo madoda niyangibona hawu indoda engayoguqa phambi kwesangoma hayi suka mina nokufa kungilungele and I'm ready I'm ready I'm ready to die kunokuthi ngihambe ngiyokhothama komunye umbuso ikhona into engayifela bazane ikhona into engiyimisele ngokuyifela malibonge igama likaJesu ngeke ngisayini ngoba umbuso ayibona ngeke ngisawushintsha ngeke ngisawushintsha yabona ndosi yabona ndosi manje khona umbuso usebenzelayo malibonge igama likaJesu ngeke ukwazi ukuthatha omunye umbuso ube usebenzela lo usebenzelayo malibonge igama likaJesu abantu abayiqapheli lento ngeke ukwazi ukubhanga umbuso Oh glory to Jesus. Ay umuntu wake wabhanga umbuso uNebuchadnezzar wake wakhipha hayi isikhathi sami wake wakhipha eh, isiyalezo sokuthi wonke umuntu akushaye isikhathi esegugile ethandaza kuNkulunkulu wakhe Oh haleluya. Khona uNkulunkulu bamakhosi. Khona khona uNkulunkulu la, khona uNkulunkulu. Angithi nje ibona ipolitiki yethu ukuthi njani. Mengabe kune kunamakekelenga amapho epolitiki kusukuma kusukuma no nomhindu. Athi yakho ayibona ukuthi uthini lo manje uyabona ubona yabona ubona manje sesifike la isiphuphe khona la silinganisa khona imibuso malibonge igama likaJesu ayi kodwa lithi iBhayibheli lo kaJesu umbuso wabonakala uyitshe elincane wanyuka wakhula wagcwalisa umhlaba wonke oh haleluya ayi yabona bazalwane imibuso kuthiwa yonke kuzobe eyakho kuthiwa yonke kuzobe kabani kuzobe eyakho aphinde leli verse aphinde leli verse khona ngizohlala phansi same verse here ngiyanibingelela sanibonani ekade ngabagcina oh haleluya awu ngiyanithanda nibuye njalo oh nibuye njani bazalwane awubuye njalo nawo futhi awuvakashile wena wena owala wena ungazi ukuthi uvakashe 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 malibonge igama likaJesu eh naba abantu engibathandayo ngibabona naba abantu engibathandayo malibonge igama likaJesu oh glory to Jesus. Ngeke ngikwazi ukunihlukanisa, ngeke ngikwazi nokunisukumisa ngoba nibaningi kakhulu. Yebo. Wathi kuye, Yebo. Konke lokhu ngizakunika khona. Konke lokhu ngizokunika khona. Uma uziwisa phansi. Uma uziwisa phansi. Yes. Ukhuleke kimi. Ukhuleke kimi. UJesu uthini la? Uthini uJesu? Uphuma ngombhalo uJesu la. Iyaphuma ngombhalo. Bazalwane, yaba yonke into uzophuma ngombhalo. Ngeke uphume ngokuthi owakabani. Ngeke uphume ngokuthi wenzeni. Kodwa uzophuma ngombhalo. Hallelujah. Jesus, yeah. Verse 10. Verse 10, yeah. Khona uJesu wathi kuye, uJesu wathi kuye, suka Sathane. Ayi, hawu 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 hawu. Bangaka abazalwane abawazi ukuthi suka Sathane. Malibonge igama likaJesu. Uyabona uhlulwa ukukhipha leli gama lokuthi suka Sathane. USathane sikwazi ukumkhuza esemizweni. Esemizweni. Utshela imizwa yakho uthi helele suka Sathane. Malibonge igama likaJesu. Uthi uJesu ihlo lakho mengabe likubhedisa likhiphe. Uthi indlebe yakho ikhiphe, hayi ukuthi ukhiphe ihlo leli qophololo. Usho ukuthi spiritual, khipha lezinto ngaphakathi. Woza uzohlala phansi uzolungiswa, kodwa uzokwazi ukukhipha lezinto. Oh hallelujah! Lezinto ziyakhishwa. Oh hallelujah. Yebo mfundi. Khona uJesu wathi kuye, Wathi kuye, suka Sathane, suka Sathane, yebo. ngokuba kulotshiwe ukuthi, Ngokuba kulotshiwe, wokhuleka eNkosini uNkulunkulu wakho. Wokhuleka eNkosini uNkulunkulu wakho yena yedwa. Ungamhlanganisi nalutho. Kade kukhulunywa la ngolesihlanu sisemthandazweni. Wathi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. NginguJehova owakukhipha ezweni laseGibhithe. Oh hallelujah. Mina izinto zakithi zi-available. Ngingaphinda kuzona izolo, malibonge igama likaJesu. Ngingaphinda kuzona kusasa. Kodwa oh hallelujah. Ayi kodwa nginomunye umbuso manje. Senginomunye umbuso manje. Ey lo mbuso uhlula amadimoni. Lo mbuso ukwazi ukuhlula ngisho ngulele uyakwazi ukulwa namadimoni. Yebo. Khona uJesu wathi kuye, Wathi kuye, suka Sathane. Suka Sathane. Yes. Ngokuba kulotshiwe ukuthi, Ngokuba kulotshiwe ukuthi, wokhuleka eNkosini uNkulunkulu wakho. Wokhuleka eNkosini uNkulunkulu wakho. Umkhonze yena yedwa. Hayi umkhonze yena yedwa. Hey Nkosi yami, kumnandi ukhonza uNkulunkulu yedwa. Ngiye ngithi ngofele enyaweni zakhe. Ngofele enyaweni zakhe. Ngeke ngize ngikwazi ukuprotect ukufa. Mengabe uNkulunkulu engangivikeli. Ngcono ukuthi ngife kobe sekufika isikhathi sami sokufa. Ngoba uNkulunkulu ongikhipha ekufeni, uke wangikhipha 2 weeks back ekufeni. Angisakhuluma ka-19 bani, angisakhuluma ka-1980 80 bani, noka-90 bani, noka-2000 bani early. Besidriver sisoLundi ngabo 6 7 ntambama. Sidriver nje emgwaqweni, sidriver. Iy'nkomo siyayibona la ngaphandle. Bavele basuke enye inkomo nje, asiyazi ukuthi igijima kangaki yabo. Yavele afike yithela phezu kwemoto. Futhi le nkomo, bukani bazalwane, bukani. Le nkomo iza ngala ngihleli ngakhona. Angidrive kodwa inkomo ifuna la ngihlezi ngakhona. Oh hallelujah. Umfana wami lo beshayela akazange azayibona inkomo. Sayibona ngoba ikhanda lawo selila nje sibukweni la ngaphambili. Oh hallelujah. Ucabanga ukuthi ngingaye enyangeni ngiyofuna uNkulunkulu ovikela nginaye uNkulunkulu. Okwazi ukuhlula inkunzi yenkomo ezimnyama. Inkomo emnyama yagijima yangena ngaphambili. Ngakhumbula ukuthi ngiye ngaphuma emotweni, ngiye ngaphuma emotweni yagijima yaba beyond repair. Ngaphuma kuyona ngisengumfana nje omncane. Ngagana ngisho ukugana. Hallelujah. uNkulunkulu wangikhombisa ukuthi ukhona. Namanje usaqhubeka uNkulunkulu uyangikhombisa. Wabukama kade khona siso esidlweni. Suke nje ngeke wakuhlala phansi. Bazalwane, hey, naku umyalezo wamaholidi. Noma ungalingwa kanjani, angithi niyawazi amaholidi ukuthi alingana kanjani. Hallelujah. Mina la ngahlulwa khona, ngahlulwa khona izinto zabafana kwakukhisimusi kamakhelwane wami, yonke into yayihlezi ikhona. Ubaba wakhona wathi, bafana, nize kumina ngokhisimusi ekuseni. Sahamba saya kubaba wakamakhelwane wakachamane. Baba wakachamane wasinikeza zonke izinto. Get ready bazalwane, sesiye esidlweni. Wasinikeza, sakhuphuka, sangena esikoleni, kuvalwe iy'kole, sahlala kuvrandi. Bonke abafana ba-enjoya, nami ngathi ngiyayithinta lento, yangihlula. Ngazama ukuba namahloni, ngithi ngizama uku-impress abangani bami, ngathi ngiyayithinta, yangihlula. Oh, haleluya! Hey, obheka uma uhlulwa izinto, obheka uma uhlulwa izinto. Wozani ngoba basinikeze isidlo. Obheka uma uhlulwa izinto, ukuthi uNkulunkulu akafuni nawe. Malibonge igama likaJesu. Abanye basuke la, bafike zabashaya izinto. Buya, woze enkosini, ngeke sihleke sithi ufeyilile. Buya, haleluya, buya, musukubaleka, buya. Malibonge igama likaJesu. Uzoba uhlulekile, uzoba uhlulekile, uzoba uhlulekile. Baba, abafundi bami laphaya, uJohn 6 verse 50 50 50 something. Anifundeni lapho mdleshe. Woza uzofunda, thatha umbhobho, woza uzofunda, woza uzofunda. Khumbula iCalvary, khumbula iCalvary, Ika uJesu, Jesu. Ngingumoni. Omkhulu, omkhulu. Ngingumoni. UJesu wangifela. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu ophezu kwakho konke, wena onikela. Kodwa mangabe kumnandi ngiyakhala. I can't stop my tears mengabe ngibuka ubumnandi nobuhle enisenzela kona. Sifisa ukubonga ke bazalwane ngokushesha. Maningi amazwi engingawasho nesingawasho nomndeni wami. Into enkulu esiyibonayo ukuthi nisivulele umnyango wokusebenza. Siyabonga bazalwane ukusemukela. Lento ngihlezi ngisho ngithi umuntu mangabe ekumukela, noma ngasho ukuthi Hey mfowethu ngiyakumukela. Kodwa khona into ngaphakathi eshoyo ukuthi eh uyangimukela noma ungimukeli. Kunika abazalwane kubonakala ngezenzo zenu ukuthi niyasimukela. Siyabonga ukumukeleka. Siyabonga ukuhlonipheka nokuba sendaweni right. Kumnandi ukuba nani ngesikhathi sokuba nani nisikhombisa uthando olumangalisayo eh o o olungapheli oluchichimayo. uNkulunkulu anibusise siyabonga. Eh bazalwane umkhuba wethu ke sinonkosikazi wami ukuthi eh eh siye sibonge abazalwane abasizile last year besashawa uvalo satatazela singakaboni eh udubo vele washo satatazela sesana eh this year sesiyabona ukuthi sihleli mase sihleli ke siye senze kanjena ke sibonge sifisa ukubonga abantu abadala abakhona eh abasimukelile especially izisebenzi za before ababekade besebenza njengomama uMnguni umama uNdwalane eh simukelwe ukhuluza simukelwe umama uMkhize simukelwe omamkhanya simukelwe kwabugcabashe omamshozi eh abantu abadala besicela ukuthi eh lana umama khona esiphethe okuncane esikulungisile thina njengomndeni ukuthi besivele siyimisele ukuthi kulonyaka indlela enisimukele ngayo sifisa ukubonga sizoshesha ke bazalwane ngesichitha isikhathi eh over to you Amen bazalwane. Ngiyabingelela egameni elihle likaJesu ngibingelele baba umfundisi abashumayeli omama abashumayeli omama befundisi egameni lenkosi umama umvangeli ngiyabingelela ibandla lonke likaKristu egameni likaJesu nezihlobo zethu engiyibonayo ezikhona zizojabula nathi kulesi sikhathi egameni lenkosi eh bazalwane sizodlulisa njengokuba beseshilo Ey bazalwane nibonise uthando olukhulu kithina eh, uyabona asikwazi ukubonga igama lokubonga lincane siyazama ukuthi senze kuthi ukuba ngconywana sibonge ikomiti egameni lenkosi yethu Jesu nomama bethu abadala egameni lenkosi yethu Jesu.